Yo. You know when they said dreams do come true? Yeah. Base bekhuluma ngento enje. Akunjalo. Ngihlezi nawe namhlanje. Ungibambe ngomuthi wakho. Ngeke ayidle lo mali ekhanda Umkhovu. Ngeke. Ngisho ngabe sewenze 20 million ebhanki lo mali ibesaniphele nje. Ngisho imizi ebeningena nizakhele yona for fun ngeke aza ungene lo muzi loyo. Ngisho imoto ngabe Rolls Royce. I believe now abangoma bamanje sebenemkhovu. Ya sebenayo bayithanda iyadonsa imali idonsa ama-customer iyahambelana nangamaphupho lokumphupha kunemuthi ke ofika ugcatshwe la uvalweni nala ekhanda oney'nsila zawo Umkhovu yabona bonke abantu bakho abantwana bakho kumele bebe nayo lento ukuze lento izosebenza on and on. Yayipho kakhulu zigcwele eBhayibhelini. Okay, niyezwa. Iibhoki kakhulu zigcwele eBhayibhelini. Yes, iBhayibheli nje mawasujula uzobona ukuthi la kwenziwa isipokwe la. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Patanani, I am your chef, and I am not alone, of course. Sawubona. Njani chef? Sikhona kunjani? Hayi ngiyaphila kakhulu. Yo. You know when they said dreams do come true? Yeah. Base bekhuluma ngento enje. Akunjalo. Ngihlezi nawe namhlanje. Ungibambe ngomuthi wakho. Wangishisa nabantu ekhaya, wangixhopha umuthi wakho ngayibona sengila. Awubantu, hayi kusho ukuthi uyasebenza ke. Kakhulu. But anyway, before we go far, Munchies, hello darlings. How are you, darlings? I am so excited. That's why I'm laughing like this. Because I've got very important people. Yeah. Be Munchies and Thoughts. Yeah. Ama Munchies. Akale esibheka. Kukuhle, kukubi, lina, lishisa, asibheke. Ashare lo msebenzi esiwenzayo. Yes. Yazi ukuthi ngavele ngathi, you know what, ngifuna ukubangilethela the best of the best. Yeah. Please introduce yourself. Who are you? Where you from? And what's special about you? And you can greet them as well. You are more than welcome, darling. Sanibona-ke Munchies. Njani? Hayi siyaphila nathi. Nangu Dr Mkhwanazi emtubatuba ngomelaphi endabuko sengina 25 years ngenza lo msebenzi so ngibhizi ngawo nje ngegaba zawo qala kwawo nokunyuka kwawo ukuze ngifike la ngikhona njengamanje ngeke so ke ngijabulile nami ukuba lana ngicele kahle uchef ngabona ukuthi no hayi anginganqaba ngize ngimsupport uhlelo lakhe luhle kakhulu ngiyalithanda nginokumlandela nami einkundleni zokuxhumana so nje ngizizwa ngijabule kakhulu ukufika kuyena ngizokwenza uhlelo alifisayo nami engakushare kubantu abakwaziyo nabangakwazi mhlambe sibonisane khona lapho ukuthi ke kunjani mekunje kodwa ngijabulile ngizizwa ngisekhaya ngoba ngilana khona ke ngishiya abantu ekhaya bazongixolela baseleke nabafana baba bangisizayo bekubalekile ngize la ngiyalithanda uhlelo ngiyathanda futhi ukusupporta nezincwadi zakhe ziyafundeka kuningi ongakuthola nje la mawusufuna ukuqala indlela yakho kamoya kuningi okuqukethwe lezi zincwadi ngalendlela ongeke ucabanga ukuthi ungasizakala ngayo ngoba seziningi nezinto ezikhona eziwubunyanga mbumbulu ubungoma mbumbulu gcina umuntu nje esephelelwa yikho konke anakho kanti bengamela athwase omunye bekumela athwase omunye akana gift yabona so ke ngicabanga ukuthi le ncwadi kuningi engakusiza ngakho kuze ubone ukuthi ubani umekuphi umukela ini engene kanjani kuwena. Wow. Profound. But before ngiya ekudeni even my Munchies that are here, ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu kuwena dokotela. Ungihloniphile
sikhuluma every now and then inhlonipho onginikeze yona saba sezingeni elifanayo nje lilinganayo sobabili ngokukhuluma ngokuhloniphana nothando futhi onginikeze nokuthi uze usuke guys udokotela usuka emtubatuba ezansi like ezansi. Do you understand ukuthi we are loved la kwaManches and Thoughts? We are loved. So doctor, before I start the business of the day, because sizosebenza la kuzoshisa kakhulu, Yes. maybe uma ungathanda ukuthi uphe ababukeli abasemakhaya inamba yakho, abangathanda ukuthi bakuthinte nalaba esihlezi nabo lana, ngizocela ukuthi uyisho then ngiqala umsebenzi wami. Okay. Ithi number yami yokuqala 072 6280329. Enye ithi 072 135 6156. Ziyawathapha zonke futhi lezo inamba. Siyabonga. Yeah. Okay, nizuleke usichazile ukuthi ungubani, ubuyaphi and wenzani. Of course you all know me, I am Chef Phatsanani Mbatha. Namhlanje kuzoshuba kakhulu. Yes. We are talking about something some of the Manches have been asking me about. And those that are in Gauteng, they will understand. Indaba yeyipoki, Umkhovu, otokoloshe, kugcwele la. Angazi ukuthi I don't know ukuthi inyanga za ngala engihlala ngakhona uma ukhuluma ngespoki or ukhuluma ngomkhovu or utokoloshe uzosatshwa or kwenzakalani. Yeah. Into engifuna ukuthi sikhulume ngawo namhlanje mina nawe. Of Okay. course we've got other things that we'll talk about. Remember Manches and Thoughts, it's all about education. We are not saying that abantu bangenzi into abayifunayo. As I always say to the Manches that are here, whatever that we'll be talking about here today, you take what works for you. If ingakusebenzeli ungayithathi. Whoever healer that will be talking here, uthatha lokho okukusebenzelayo ugijime nakho, but ongakusebenzeli awukuthathi. Dokotela, number 1, ungizwile ngikhuluma ngemkhovu, utokoloshe, ipoki. Yes. Ngizocela nje ukuthi siphi overview, your understanding umuntu makakhuluma ngotokoloshe, ngomkhovu, ngesipoki. Because sihlale sizwa, but I personally don't know what is that and yenzani empilweni yomuntu. So if maybe you can just give us an overview, then I will be able to ask questions. Okay. Makhulunywa ngomkhovu ngiqale nje ngawo nje. Kuyisilwane into yakudala nje kusukela nangekhathi zoshaka. Into ayivele nje ikhona. Into ekhandwa abantu kodwa futhi ke i-powerful. Yeah, futhi ke ubukhona bayo akukhona ukuthi mhlawumbe uyithatha for fun. Uyayithatha uma unezimpi kunabantu abafuna ukukubulala. Uyayithatha futhi uma ufuna ukuba nezinkomo eziningi. Uyayithatha futhi uma ufuna ukuba nemali. Kodwa ke iproblem enkulu ke ngawo uyanakekelwa. If ungeke unakekele inkinga ke iyaqala lapho ke. Futhi nonkosikazi wakho kuzomela umazise ngoba once washona wanganakekelwa uthatha yonke into le osuku uyisebenzile ngaleso sikhathi. Gcineka ikhaya bekunezimoto ayisadumi, kunemizi akusangeneki, abantu bashawa ngamatshe, kune distraction futhi nje imoto intsha ingagugela ekhaya ingathathe umuntu. Mase shonile lo obeyikuzisile ekhaya. Ngeke ngisho ngaba nebhilidi elinganani, lelo bhilidi lingavuthika nje liphele lidliwe futhi ngoba awusanakiwe, awusaphakelwa. Into leyo ke ehlupha ngani ngoba ifuna izivumelwane, nenza i-deal nayo. Njengowenza i-deal noSathane. Uyabona? Once leyo deal yangafulfilleka uzokukhombisa ukuthi ke usophula izivumelwane sengiyayithatha izinto. And futhi ke uzokushanela ungasali nalutho. Umkhovu. Yeah, sali nalutho. Awubusasizakala nje futhi ngendlela efanele nabangani nezihlobo nje kuyaqhela eduze kwakho. So ke kuyinto oyithatha kulezo zimo. Ngoba nabangoma abanye sebenayo. Once waba umngoma wafana noma amafutha egazini namathambayo awusayena umngoma kahle. Aw. Idlozi liyaqhela kubuse khona. Nangendlela obhodla ngayo ubhodla ngendlela engafani nabangoma.
ubuye kwesinye isikhathi utshoninize njengekati uyabona kanti umngoma mebhodla nje uthi ho Okay. athi ho uyabona Okay. owethunyameza amulu ukuthi mawusunalento-ke kuyashintsha uba ne-sound nje ebonakala ukuthi hayi ngeke akulona idlozi leli lomuntu kukhona enye into off la ukuzamula kanje aqhamuka umngoma nomngoma uyakwazi ukukuzwa mawunakho uvesana nje lokho ezamula kodwa lento akayiboni uyeza uyaqinana emahlombe ngathi ngaphuma la kuyashisa aphumele ngaphandle uyeza khonto la ingahambisani nami Uma khona onomkhovu even noma ugcabile khona abana izithunywa ezifast ezisheshe zipick up then mase zingasafune lutho aduka aphuma ahambe ngoba lento uyayizwa ingenhla phela umkhovu idlozi liyabaleka ngisho ungawufaka ekhaya idlozi liyaphuma lihlale ngaphandle kubuse wona la ekhaya umkhovu ngakuthumelela ngawo idlozi lizokutshela ukuthi baleka alikwazi nalo ukumelana nawo lizokutshela ukuthi baleka enza kanje ezifihle kanje kuyibhingi epowerful ngalendlela khona bengizokukhombisa isithombe sawo ukhona esengike ngawo ubona somewhere kodwa wena upowerful kakhulu. Okay, now before siqhubekele kokunye because busachaza umkhovu umkhovu uthe uma unawo kumele utshele nonkosikazi ekhaya kubalulekile ngoba izinto ziyashabalala uma ungatholi le tender care le ebuthola umkhovu so unkosikazi mangahambelani nalezo zinto lezo ngeke ayidle leyo mali ekhanda omkhovu ngeke ngisho ngabe sewenze 20 million ebhanki leyo mali ibesani iphele nje ngisho imizi ebeningena nizakhele yona for fun ngeke aza ungene lowo muzi loyo ngisho imoto ngabe iRolls Royce yini ngeke aza ishayele lowo musikhathi sizoshayisa imigingqi imbulale. Okay dokotela kuyashisa already bengiswetha sekubenokuswetha I'm shocked now guys. Okay dokotela just now umkhovu into ekhandwayo. Yes yakhandwa. Can you take me through? Ngeke ngize ngibe specific. Yeah. No. Kodwa khona kuyakhandwa khona. Abakhandayo abantu ababrave. Futhi akhandwa izangoma, akhandwa zinyanga. Mhlawumbe sebengakhanda manje mostly khandwa abathakathi. Into yayikhonela ukuthakatha so sebeyiphendula manje. Ukuze ikwazi ukuletha imali intshontsho ngoba igude engitshontsheni ngani khuthuza nonke la. Ngisho amafoni imali unganikhuthuza no. Kodwa futhi noma ikhuthuzile uvesane ungaboni uthi le mali usobala ngithenge ini ngathela ipetroli beku 8000 kodwa le nenyanga iyibona shone kodwa umqondo uvesane uhambe kodwa ngeke ubone ukuthi ujojoyina kuyirobhani eliserious. So manje uthi kimi dokotela ayikhandwa inyanga abangoma ikhandwa abathakathi. Yes. But I believe now abangoma bamanje sebenemkhovu. Yeah, sebenayo bayithanda yadonsa imali, idonsa ama-customer, yahambelana nangamaphupho lokumphupha. Ugcine futhi somthanda, ugobela, uyabona. Futhi ke imost yogobela abalala namathwazi banalento. Imost ngoba sonke isikhathi ifuna ukudla abantu, uyabona. Ithanda abantu besifazane. Uyabona. So nje imost yogobela mawunotshwala kakhulu nje endombeni yakhe imost usuku unalezi zinto. Alikho idlozi eliphuza iwhisky, alikho idlozi eliphuza isminoff. Uyabona? Alikho idlozi eliphuza leyo nto. So nje mawunalezi zinto endombeni yakho usuku unalezi zinto futhi uyakwenza nangamathambo uhlanganisa amathambo akhona ufayina amafutha akhona usigcabe ngakho kuba khona nje kuba ishedo ukubona isithunzi sakho akufani njengoba usuke kuphila uyabona alikho idlozi eliphuza ugologo iwhisky ntontontonton into ephuza leyo nto umkhovu nesipokwe Ephuza iwhisky endombeni makunalezo zinto kunomkhovu nesipokwe. Dokotela. Yeah.
Dokotela, now, so that we can move, because in otokoloshe, Umkhovu, and Izipoki, so that we can move to a second one. But I want to ask you a question now. And my question, ne, Dokotela, njengamanje ke, before sizomove, ngifuna whoever that is watching Manches and Thoughts, ngifuna umuphe manje iseluleko. Because Dokotela siyasithanda izinto. Am I lying, guys? And ukuthanda kwethi izinto sigcina silahlekiswa. Dokotela, ngifuna ukwazi ke la ukuthi kungabe kuyenzeka because sinabogobela manje esilayela imithetho yabo. Angazi noma kuyacatshwa yini ephehlweni. Yes. So your experience 25 years. Kungabe kuyenzakala ukuthi sometimes ogobela begcaba abantwana ngalezi zinto lezi esikhuluma ngazo. Kuyenzeka menakho ngoba uzocindezeleka uthwasa. Uzolokhu ekubona ebusuku. Kuze angakuboni ifanele acatshwe. Same nesipokwe nje. Nesipokwe mawunaso bonke noma thwasana nezingane zakho balezidla insisi. Uyigcabe nazo ngoba ngeke sikhona ukulala kahle ebusuku. Lento isuke ikhona la around yabona. Kodwa into ke engcono utokoloshe. Hlukene kunamagroup akhona. Ngifuna sihambe ngegaba. Okay. Ngifuna siqede ngomkhovu. Yeah. Lo mbuzo bewubased kumkhovu. Okay, now uthe uyakhanda umkhovu and ukhandwa abathakathi. But now we nabangoma nenyanga sekhanda. Yeah. Kukhona umkhovu ongakhandwa ophila ovele nje oyindalo. Ya ukhona ulohla lemanzini. Ngicela ukuthi ya lohla lemanzini ke sometimes ukuba umuntu omhlophe. Yiwo ke lo ojwayele uma unamandla amakhulu amanzi. Wayinikela kwamanzi ukuthi mina ngumntwana amanzi uyaphupha amanzi uyazibona ukuthi ubelonga lapho uzusiphupha ungena nangaphansi kwamanzi. Ungazi ukuthi sekhaya ilabo bantu kabanalo access ukuthi bayibone zonke izimfihlo zamanzi ukuthi khona lapha. Uyabona utokoloshe ke lo ukahle kumuntu onamanzi ngoba uyayiletha imali awenze njengomkhovu awuphuci into osukuyithathile. Umkhovu kuyinto nje ukuthi mhlawumbe uzoduma ube nabele imali base kuthi wohlololo sokubona sohamba estradini iBM ayisekho yonke lonto leyo ubuye uyithatha izinto kodwa utokoloshe awuyithatha izinto kunendlela futhi nawo ophahlela ngayo emanzini. Ukhona labo abathanda ukuphahla emanzini. Sometimes umuntu ngibiza isithunywa basana landela utokoloshe. Uyabona? Futhi sometimes lethi ubiza isithunywa kanti ulandela umuntu wafe emanzini. Umuntu ofe emanzini akalandeki kalula. Usuke esekwesinye isimo mefele emanzini. Umuntu ofela emanzini nofela emhlabathini abafani labo bantu. Uyabona? Mawuphahla nje emanzini ubuya nawe yonke into ikuzamlise ithi ngihlabela izinkukhu kanti utokoloshe. Kanti futhi akuyena umuntu wakini umuntu wafela emanzini bambulalela phakathi emanzini. Wena uthi unesithunywa kanti unalezi zinto. Futhi ziyahlabisana kancane uyaboniswa athi ngahlaba inkukhu ngibona amakhandlela. Sewuhlabela lento lekade uyilanda emanzini. Uyabona? Ngoba moya emanzini kune language akhona oyikhulumayo, kunemithi noma kuneswash okumele uyilungiselele ukuthi uya emanzini. Ngoba uma ungazilungiselanga uzothatha yonke into esemanzini ongayizelanga. Uyabona? Uyakhona izinto oyisebenzisayo uzile nendoda uma umuntu wesifazane noma ngowesilisa kodwa mase usebenzisa into ukuthi ungamukeli noma yini lapho ngoba kugcwele yonke into lapha. Dokotela, listening to you and to the Manches that are here and those that are watching us, I just learned that there are a lot of things okudingeka ukuthi sizifunde before sizoya endaweni. Like ukhuluma ngamanzi, siyakuthanda ukuya emanzini. Siyakuthanda ukuya emanzini. Umuntu makakhuluma ngamanzi nje sivele sigxume angazi it's something I'm experiencing engiyibona angazi. So now I'm realizing something ukuthi kuningi okwenzakala emanzini esingakwazi. Kodwa if uthola umuntu oneqiniso uzokutshela kodwa uma uthola umuntu ongalali iqiniso angeke akutshele or umuzo ombumbulu you know those ones. Yeah. So dokotela ke because sayemanzini na nawe. Bengifuna ke manje ke usuye kutokoloshe.
besikhuluma ngomkhovu okhandiwe nomkhovu wemvelo. Yeah. Ngifuna siphume kumkhovu manje. Ngicela nje i-advice ongayinikeza laba bantu abahlezi la nasemakhaya uma kukhulunywa ngomkhovu, then we can move to another point. Okay, uma ufuna kuba nomkhovu kubalekile ukuthi kube nomuntu omtshelayo mawuphila azi ohlala naye ekhaya ukuthi lapha eKhosombeni ngihambisa inyama, ngihambisa ubisi, ngihambise yonke into iyadliwa lapha mase siba nemali ekhaya yonke lonto leyo. Kunemuthi-ke ofika ugcatshwe la uvalweni nala ekhanda oney'nsila zawo umkhovu. Uyabona? Bonke abantu bakho, abantwana bakho kumele bebe nayo lento ukuze lento izosebenza on and on and on and on and on and on. Njengalezi iy'thwalo zabelungu zisebenza on and on and on and on. Ngoba ufika tshela umama ethi ubaba bephila lapha. Yabo sinemali engaka asibanjwa amaphoyisa nabantu abasinakile ilento futhi wena inamandla ngoba izitha zakho ungangena phakathi kwazo zikubonisa umntwana omncane usana uphenduka usana zikudabukele kanti izitha azikubonanga kumele zikubulale umkhovu unayo lo power yabo kodwa mawufuna ukuceba ngawo fanele wazi ukuthi angeke usabuyele emuva lento iphenduka ibe umdliwa sekumele uyikhiphe ngendlela yomdliwa. Kodwa ingozi mawune gift. Ingozi mawune gift, igift yakhe yavaleka. Iyayithatha futhi nayo. Ingozi futhi nasebantwaneni bakho uma uzoyithatha ungazi ukuthi uthathani. Uyabona? Ngoba nabantwana nafanele bebe nensizi abazofakwa yona ekhanda bomqondo ubuye uhambe. Ubuye uhambe futhi nakuwena unawo. Fanele ke isikhathi esiningi ujwayele ukugeza ngemithi yamadlozi. Kancane imithi yamadlozi because oba nedlozi liyaqhela. Usuzophila wena ubulwane obungaziwa usushintsha kushintsha izinto eziningi. Kodwa nje ngeke usalawuleka ngoba usawulawulwe yilwane. Idlozi lihle ngento eyodwa liyakukhombisa into ezokuyisa esweni. Uyabona liyakukhombisa likululeke lento ayiluleki kuyiwa phambili ngenkani lapha angivinjwa futhi ngoba ngikwazi ukumanipulate umqondo womuntu ukuthi ngalokho. Sure. Yeah. You know, lately, some of the episodes I'm shooting, ngivele ngibe shocked. Like, I'm also shocked now. But it's okay. Anyway, thank you so much. That was beautiful. I hope balalele ababukeli bethu emakhaya and nabo esilabo namhlanje. Thank you. Okay, Dokotela. Asiye ku spoke. Yeah. Before sex spoke, uTikoloshe busiqedile ngayo or singene kuyi? No, singangena kuTikoloshe. Singene kuTikoloshe. So now uTikoloshe nomkhovu akufani. No, akufani. Okay. Kodwa konke phela sesithi oTikoloshe abakufishane. Kungaphansi edolweni sekuthiwa oTikoloshe konke. Okay. No nomkhovu uthi uTikoloshe kanti uTikoloshe esinye isimo. Yeah. Bekuso uTikoloshe manje. Yeah, uTikoloshe ke uyinhlanhla engasho ukuthi ivela ezidalweni. Especially mawune gift yamanzi. Mawunenzuza futhi uyakwazi ukuzibona lezi zinto. Kodwa kuze uzibone sifike kuwe. Asifuni ukube namanye amathemba. Ukuthi lapha nekhoneni uzoyisontweni uNkulunkulu uJesu ngicela ungisize ngicela lokho. Ngokwazi kwami igift yakho iyona ekunikeza yonke into. Protection, imali, ukudla, ntontontoni. Iba nesikhwele mawusubiza ezinye izithixo. Yabona? So ngeke ukwazi isipho sakho sivele kahle sonke makunesithixo sikhonzayo. Ngeke ukwazi. Kuzovela uhafu kanti upowerful kakhulu. Angithi kunemithetho ekhona evimba abantu emasontweni emabhayibhelini. Imithi ntontontoni. Ingakho abantu bengafiki kule high power leyo yokugcina. Ingoba khona uthola ukuthi uyasonda uyisangoma yabona. Amanye amadlozi mebona uthandaza jika abuyele emuva. Ngoba inkolo ngokwayo abayifuna ingena ngavele kahle la kubantu abamnyama. Yes. Yabayifaka ngesibhama belungu kanjalo. uTikoloshe ke uyigift awuhluphi uyakuvakashela ngathi abangani. uTikoloshe. Uyakuvakashela ngathi abangani. Kodwa mawufika ke uvisa imizwa awulali nawo. Kodwa nje uvakashele sithi ukuvakashela isalukwazi. Uvuke ekuseni nje usuzonele umuntu esifazane noma futhi uyindoda uyabona mawuvakashele
So uvakashela wonke umuntu or unabantu Uyavakashela labo lo wemvelo, hayi lo ophendule ukuthi mhlawumbe uzothakatha ngapha. Lona nje okulandela ngoba umuntu wamanzi, uyabona. Uyafika kuwena uphuphisa inombolo zelotho, mhlawumbe uthole phone numbers uphuphisa u5, ukutshele ngamakhasino, uphinde futhi nawe ukulandela inkosazana emanzini. Utokoloshe. Unayiphawu ukulanda, uyazi ukuthi emanzini inkosazana iphethe imali ethile yenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kodwa lo tokoloshe uhambelana nomuntu ozahlukanisile, wahamba ngale ndlela ukuthi mina ngiwulo mngoma, ngikho enye into engiyaziyo, ngiphila la, imali yami la, yonke into yami la, uyabona. Usuke usudevoted ukuthi mina ngila, angifune kuzwa lutho ukuthi lo nkulunkulu wenzani, lo nto yenzani, mina ngikule nto le. So Dr. Kuzofika ke lapho. So uthi kimi and the Munches and the viewers at home, utokoloshe, listening what you're saying. Yeah. Into enhle. Yeah, muhle. My question was utokoloshe no Umkhovu. Yeah, so I believe that you guys now you can differentiate these two, Umkhovu no utokoloshe. Because I now listening to the doctor here, he's explaining ukuthi utokoloshe umuhle, Umkhovu unobuhle bawo, inobubawo. And now, and you will all agree with me. Uma sikhulu namakhula mina bengazi ukuthi uToloshe noMkhovu into eyi-1. But namhlanje uma uyachaza ukuthi cha ngoba konke kula kuba ngathi kuyafana. So anyway, we are coming to questions, darlings. Proceed. Yeah. No. Ukahle kodwa usuke uphiwe wona. Ya ngoba kusikhathi esiningi khona abantu abahamba bodwa emanzini. Hayi ngoba ethwele. Kodwa kwathiwa akavuke ekuseni ngo3 aye emanzini. Futhi nalento yakhe ngeke ayiveze kubantu. Ukuthi nginento lapha engathi ngithi ngiyayigezela kwavela into. Yathi ungaxoxeli umuntu uthi ngikhona la. Angiphathele ipizza khona nje ukudemand ipizza, ama-Vienna, phambe emfuleni ufike umbekele ipizza nama-Vienna, aphinda mawumphile something naye ukupha back something. Oh, it's not a give, it's a give and take. Yeah. Uyafika nje akhulume nawe, hey no, ndada ngiphathele inyama yenkukhu kanje. Kodwa uzohamba uyi-1. Ilaba abantu abanaleyo mfihlo. Ahamba eyi-1 futhi ngabo 3 ekseni umbone semflame. Okay, uxolo. Ngizocela ukuthi ungifakele na ku-vibrate or anything young. Okay, I'm sorry. Ngicela ukulivala straight. You need to show me something there. Ngicela uyenze ku-vibrate because ngifuna ukuyibona lento leyo. Kodwa phela ngesibakhombisa. Ngesibabonisa mina kuphela. Benefits of being a hoster. Hey, uvibrate icela ungenzela le. Angiyazi nokuthi yenziwa kanjani mina. Bozani mfana technology. Okay, doctor. Ngiyakuzwa ke manje ke ubusaqhubeka. Yeah. Ungaqhubeka then sizobe sesiyayivala leyo tokoloshe siqhubekele phambili. Yeah. Ubuchaza ukuthi uma ufika lo niyaxoxisana naye. So whatever ngixoxa nawe angitshela abantu. Awutsheli ngisho umphefumulo. Ilento isebenze lemfihlakalweni ayifuni nje ukwaziwa. Once wayenza yaziwa izobaleka masuba nama problems. Problems. Yes, iyakutshela nje ngicela ungatsheli umuntu ukuthi ngihlala la. Ngoba ungibonile wena kuphela. Izincenga ithi ungatsheli umuntu. Uyabona? Then sengabanganiki noma uvelelwa zinkinga yafika ikulekelela. Angithi uyayipha now something. Iyajabula futhi nalezi zinto ozipha zona. Uyabona? Mase ubona umuntu ese-rich uthola ukuthi mhlawumbe omunye unespoon unikeza utokoloshe, unekama unikeza utokoloshe, leli kambo kukame ngalo kanje, izinto zakho zokhaya. Abaningi abantu ba-rich ilezo zinto kodwa ngeke aze akutshele ngisho inyanga yakhe. Kanti wafikelwa yilento leyo. Uyabona? Okay, now before we move, is there anything you want to say to the Munches that are here today and the Munches that are watching? Uma kuza kuToloshe ngithi ufike sakhuluma ngomkhovu wachaza your views and everything. Now ngifuna ukuthi anything that you want to say bona nguToloshe manje. Okay, ma ufuna ukufika kuleso simo kokuqala kufanele ube umuntu onemfihlo. Angikhathali nomngane wakho enanihuzuka kuphi naye. Wabona something emanzi nawo uxoxe. Ngoba once waxoxa le nto ngiyisaphinde ibuye kwena.
Futhi okwesibili fanele ufunde ama-herbs ukuthi uma uye emanzini ugeza ngani, ukhothani, futhi ushisani. Kuney'hlahlana nje umnyezane, amaqabunga akhona, wahlanganisa nokunye namafutha athile, iy'lwane ey'thile zasemanzini, ushise laphana, ukhulume. Kodwa nje uma ucela imali, ucela izinto, lento ingavela kuwena. Futhi mesivelile ube nemfihlo, futhi kubalulekile uma ubona ukuthi idlozi lakho liyakuphilela, likunikeza yonke into. Ulandele, hhayi ngoba usuke ulikhonza, ingoba yonke lento abantu abayithandazelayo wena ulithola ngalo kalula. Uthi nabo abantu bafuna ukukubulala, ubone sewukhishwe isisu ethoyilethi, badlula abantu abazokubulala basakubona idlozi lenza kanjani. Uyabona, akuyona ngilozi lento nje, idlozi liyakhuluma. Ubone umuntu esekushiye sephuma, imoto ingena idla abantu. Isebenza kanjalo idlozi. So mawufuna ukuhlangana nalezi zinto ama-full power lawa akho ney'phiwo zakho, fanele ube wena nesiphiwo sakho kuphela. Ungafaki izinto, futhi ungajwayela ukuhamba ney'nyanga zizokucabanga ngento ezokwenza ukuthi ungasaxhumani nepower yakho. Ukugcatshwa nje esikhaleni, uyagcatshwa nje, lonto ayikho right. Umuntu uzokucabanga ngesipoko. Mekucabe ngesipoki, inhlanhla yakho iyama. Mekucabe ngomkhovu, inhlanhla yakhe abadala laba bakuzisela lo mcebo bame eceleni bakubuka ukuthi okay, usunento yakho, ake nisebenzeke nibone. Mina ngizoma la ngibuke ngishaya ihlombe. Uyayibona lento leyo. Ubalekile igift yakho uhlale phezu kwayo, inakho konke okubabazela. Futhi nabantu bangaze bethi awuthwele lona tontonton. No, uvesane wamukela igift yakho, wayivuma, wazamukela ukuthi mina ngiphiwe la. Ngiphiwe la, lento yami iyangivikela, yenza so and so and so. Iphawu lapho baba. Thank you. Babukeli bami emakhaya, nizwile uchazile udokotela ukuthi yonke into inawe. Zamukele ukuthi ungubani, Yes. ukuthi uphiweni, which is true. And you know why I'm saying it's true, Dokotela? Because even if you don't have anything, you don't have all the glitz and glams. But the moment you're accepting yourself, you know what, mina ngine wine lam, let's do a chest, darling. Mina ngine wine lam, and then ngizoliphuzela wine lam. Give it great. You know what I liked about you? Yeah. When you do a chest, you drink. So which means we'll have a best sex, me and you. What else goes on? On that note, ladies and gentlemen, I hope you are still having fun with us. Dr. Chawe, Sawubona. Sawubona. Kunjani? I am so happy to see you. You are welcome as I proceed. Now, Dokotela, asambe la namanje ke ngifuna ke manje ke sikhulume ngezipoki. And you know, le topic yezipoki ibaluleke kakhulu kimi and the manches, I guess. Because izipoki guys, uthi uyakuma social media, izipoki. Uthi izipoki. Nabanye abantu esibaziyo izipoki. Like ngize ngibuza ukuthi isipoki kanti kahle kahle yini, senzani, like yeah. Isipoki sijule kakhulu. Ngifuna lokho ukujula mina. No, kunzima ukusichaza sonke la. No, lokho ngakhona ukuchaza Dokotela. Yeah. Yes. No, isipoki into ekhona. Sifikela kumuntu ke ngibeka kanjalo. Kulo esifikele kuyena sengesakhe. Futhi umuntu isikhathi esiningi oney'poki akasebenzisi kakhulu imithi. Mhlawumbe uthatha unemithi ewu-4-5. Ngoba uney'poki, angithi uyabona. Isipoki sinelati lakhona. Sinelati lakhona. Futhi ngifunda iBhayibheli, yabona eBhayibhelini lezi zinto zey'thwalo ziningi eBhayibheli kodwa abantu abazi. eBhayibhelini. Izipoki kakhulu zigcwele eBhayibhelini. Okay, niyezwa. Izipoki kakhulu zigcwele eBhayibhelini. Yes, iBhayibheli nje masujula uzobona ukuthi la kwenziwa isipoki la. And eseBhayibheli isipoki sinamandla. Kodwa nje siyahlupha. Isipoki mkhulu ukuze ube naso. Kuneladi lakhona. Khona into okumele ube nayo ewumuntu enekhanda lenyoka. Ewumuntu Nekhanda lenyoka. Nekhanda lenyoka. Yeah. Iyona ke lento driver lento leyo izipoki kwena. Uyabona? Futhi ngisho noma ngakunika mina isipokwe, akusona esakho isipokwe.
ezami zifidwa yimina ugoloko nemvu. Nemvu. Yeah. Shit. Yeah, imvu. Futhi isipoko nje sidila nemvu. Noma sikhona ekhaya sifuna umswane wemvu nenyongo yemvu. Uyabo. Bengikhulumela nazo fanele ngibe nempempe. Ngikhulume nazo la esihlala khona. Ngishaya impempe. Ngoba phela lezi ipoko ezama ngithi zifike ngami la. Uyabona? Nosuku ezafika ngalo la ekhaya ngiyazazi. Uyabona ukuthi zafika ngaleli langa elithile kunama ceremonies owenza ngelanga esafika ngaso kuwena isipoko. So ma unginika isipoko mina akusise sama No, akusise sakhe sami ezami. So ungasicontrola mos usitshela ukuthi senze izinto mase ngiphapha. Ziyahlukana kwathiwa kwaso. Ziyahlukana khona ezamacala, khona ezokulwa, khona ezinye ekwazi ukuletha imali. Uyabona? Kodwa ezami ziphakelwa imina engazi konke ngazo, namalanga ngazo azafika ngayo, imina engazi konke lokho. Mina nje zokuneza insizi yazi ibhokwe. Ngithi thatha lensizi, makunesipoko nje fanele kube nemvu, fake nemvu ugeze. Ngiyazi lensizi yesipoko samacala, uyabona? Then umuntu ageze kubona icala seliphela. So unga-own ipoko eziningi, ngaba nezipoko Ya eziningi. unga-own ipoko eziningi kodwa nasekhaya abantwana insiza lezo ipoko fanele zibe khona egazini labo abantwana. Fanele futhi zigeze ngazi insiza ezibhokwe. We can't keep up with the munches. Yeah. Okay. So Dokotela, anything now, uchazile ibhoko, yes, we can go far. Whoever wanna go far, they will call you. They've got your numbers. Yeah. Now, any advice that you want to give to whoever that is watching Munches and Thoughts and our Munches here when it's come to Izipoki. Sikhulume ngomkhovu, wanikeza iseluleko sakho. Otokoloshe wanikeza manje ebhokini. Yini ongamtshela umbukeli lo osibukele manje ukuthi wazi ukuthi mungena la. Kunje. Yeah, mawungene ebhokweni kusuke wazi ukuthi vele ngeke usabuyeleke emuva. Kodwa ukubuyela emuva ke ukuthi ugcina ukhishiwe zona. Yeah, futhi noma uzikhipha futhi uzikhiphe ngemvu. Kodwa ukukhishwa kwayo ngemvu imvu yenze umkhuba ongacabanga ukuthi ingake iyenziwe wona. Kuze kuphume lesi sipoko. Sayiletha imali uyavikeleka kuningi ekwenzayo naso. Kodwa siba umdliwa kuwe nasegazini. Kancane umyohlola kuthiwa kunesipoko esihamba nawe. Yiso lesi senza lonto. Sinancane nje mayohlola bazokutshela lonto ngayibhoko. Uyabona? Okay. Let me just give the Munches a chance before I go. Thank you so much. Are you guys right? Yeah. The information hey, it's so much. Whiskey. Anyway, let me give like 2 Munches. Those who want to ask a question. If you want to ask a question, please just stand. Stand there. Come this side, yes. Okay, wait. The second one, who else want to ask the question? Please stand there so that when she's done, you can ask. Hello, Munches. Hi, you Munch. Okay. Sawubona Mkhulu. Sawubona chef. Hello, darling. Mkhulu, you said something about a whiskey. And I'm sure everyone was shocked because nowadays what we see, Messi Manzini Siawupi, a traditional healer or whoever will tell you uthi uze negolo omhlophe nebovu. So when you said idlozi aliphuzu goloko. Ilifuna utshwala besuthu nani? Ngoba mina ngomZulu thina amadlozi adla akwethu adla umthombo. Idlozi liphahlela ngomthombo omhlophe noma lo amabele noma ombila. Ngazi idlozi lidla leyo nto mina. Okay. Ngingazi ke ngophela iwhisky ngazi mina idliwa isipoko somlungu iwhisky.
iy'poki nje y'thanda ama-whisky yonke loo nto leyo yabona. Okay, second question, you spoke about some rituals that you need to do before yemanzini. Yes, kubalulekile. Kubalulekile uma uyowenza ama-ritual yakho ugeze ngemithi ukuthi ungathathi noma yini emanzini. Ngoba izinto zilahlwe emanzini, iy'gubhu yilahlwe emanzini. Uyabona? Nesipoki futhi silahlwe emanzini. Uyabona? Into uma ungasayifuni kufanele uyilahle emanzini. Wena uzowuphahla usuzothatha umamlambo mina bangasawudingi. Uthi unenzuza ngiphupha inzuza kanti ngiyilahla isigubhu somamlambo emanzini sengikhathelwe yisona. Sizolokhu uhlaba-ke uhlaba-ke uhlabe nolaka nenhliziyo encane. Le nto iyakwenzisa izinto izokwenzela yona into kodwa yonke into yakhona iwumlutha. Ungathi nje une-1,000,000 kanti awunalo. Ifrize leyo mali ivaleke ihambe ungazihambe kanjani. Isikhathi ningi lezi zinto into yakhona umlutha. Ungaba nale building ungenayo. Ube nemoto ephambili kodwa leyo moto akuyona yakho engayithatha nje manje mase senixabene. Ime nje iginquka ize ibe ngaka ibe yibhola uphuma ungenalutho. Uyabona? Are you happy? Kodwa idlozi alikwenzi lokho. Ngingayishayisa kancane nje mase nixabene noma ibe nebhadanyana ilungiseke. Kodwa isipoke nezilwane lezi hayi ngeke uyidla kalula into yakhona ibuye ziyithathe. Sibonge. Hello, darling. Talk to us. Hi, everyone. Hey, askisi ngishaya uvalo. Reason being is because of what you have said. Ne? I just want to understand. Because you touched based on abantwana bamanzi, right? Yeah. Which I identify myself as one. Yeah. Due to the dreams. So prepare kusazana yamanzi, and when my ancestors come to me, they come as abantu abamhlophe. Yeah. So I just want to understand, because now khulumeng about otokoloshe basemanzini abamhlophe bamamlambo and all that. Is it okay? You said it's a good side, but I think there's good and there's bad. How do you differentiate between the two? Because as you say, mazothatha that gift leyo yasemanzini and everything, and abantu abagini abantu besonto and nani. So how do you balance the two, or you just need to just give up nje and focus on? Hey, kumele ufocuse kwi-gift mama. I-gift ikwenzela yonke into. Mayisihlezi kahle kuwena ayikho into ongeke uzube nayo. Kodwa nayo futhi nama-rules njengazo zonke izinto ezikhandiwe. Kunendlela kumele uphile ngayo. Futhi nje uma une-gift nje isixuku sabantu awuhambe ebumnandini ubangela umsindo isixuku esingenamsebenzi awuhambe namangcwaba yonke loo nto leyo. Uma uhamba lezo indlela i-gift yakho ikwenzela yonke into. Ngicela nje ukuchaza kanjalo. Yiwubaba nomama nje i-gift yakho mayisihlaliswe kahle kuwena. My manchi, stand right there. Stand right there. All right. Nyazi, usazothuka kusencane. Yeah. But did you understand what he is saying? Because listening to him, he is saying, I might not say it the way he was saying it, but listening, igift yakho kumele ihlaliseke. Uma iseyihlalisekile le gift lena, you will be able to live lento le onikezwe yona. And you know why I like uma isho njalo udokotela? Because we are gifted. But sifuna ukuma so. Forgetting good, you know what, ne? I am gifted here. And I love it when he was saying, idlozi. I will say it again. Because right now, unedlozi. Isipho nikezwe sona. But sisiyaqamalaza ngoba sifuna ukuba nezinto kanti abanye bethu akumele beyilapha kumele befocus la. As I proceed, thank you so much. So, Dokotela, to close now on this one, is there anything to add? What we've said already? Yeah. No, engakuqeda nje kukhona umuntu khona nje ngimazi wawina ilotho 10 million wahamba wayobonga esontweni
wathi uNkulunkulu ongenzelele lotho uyena ngoba abantu banalomqondo ukuthi menze enzelwe into uNkulunkulu kodwa naloNkulunkulu engazi lutho nolwazi olugcwele ngaye ngoba akekho umuntu wazi uNkulunkulu akaze afike simbone ehla phezulu. Uma umuntu onenhlanhla enjalo uhambe ubonga into ngokuthi ihlotshiswe kahle abankulu ugcina usuyixabanisa nalona okuphileke lento. Uyabona? Khona nje wayiwina ilotho lo muntu lo cishe manje akasenalutho. Isizathu wakhindle esonto wafika lo muntu kwamphelele wathi ngikuphi ilotho wena usuyobonga kwenye indawo sengiyahamba usaphinde uyithole leyo mali. Angithi ayizo lento leyo. Yena kwangamele futhi wayengeke nokuthi azahlabe mawunelezi zinto zezinhlanhla akudingekile uzohlabe ekhaya fanele kujabule wonke umuntu. Not ukuthi ngizohlaba ngibonge amadlozi. Into eyinhlanhla mawulokhu ihlabela akukho right. Kodwa ekhaya fanele kujabule wonke umuntu. Nalona wathi ufuna ukuyofunda kuphi umenzele abantwana bakho baqoke kahle kube clean asekhaya. Ibonga kanjalo inhlanhla ezivelelayo. Not ukuthi yebo lo muntu ufike isimo somuntu omdala lokwenzela. Kodwa kusho ukuthi sekumele uyonquma izinkukhu cha. Ukhiye nje fanele kujabule wonke umuntu ngisho umfazi wakho. Kujatshulwe baze belala abanye bedakwe yiliwayini kujatshulwe. Uyabona? Sewumbongileke lo muntu lo. Uyabona? Nizwile ke ukuthi inhlanhla ukuthi kumele ulibuhlabe njalo. Kumele sijabule ekhaya. Siphuze iwine. Siphuze champagne. Kupendwe, kube mnandi as we proceed. Dokotela, before we go far, thank you so much. Ajabule mina. I hope the munches are happy. Are you guys happy? Dokotela, I love my munches so much. When they are sending me messages, emails, DMs, I listen to them. So I've got 2 of the DMs. Should I say Makos or Togoza? Oh yeah, I know. So I will read some of the things as we are goes. Lo muntu lona ungisendele yo niyayibona ingakanani like but it's okay. I'm Dokotela lo muntu lona ufana nami. Ngizobuza lo mbuzo lo. Lo muntu lona uyacela ukuthi ngikumeme. Nangempela ngimemile ula. So lo muntu kahle kahle ufuna ukwazi ukuthi why siphosa imali emhlophe emanzini. You remember when I said to you we'll talk about rituals? We're gonna focus on water rituals. So lo muntu lona uthi kimi wena Dr Mkhwanazi wathi kumele kuphoswe ilitshe emanzini. Awuchaze lezo stories zakho nginamhlanje. So manje sikhuluma ngokuthi nonke niyazi manje emanzini kuthiwa phosana imali. Ngikhuluma ngezinto engizaziyo izangoma abenye beni. So ngikhuluma ngezinto engizaziyo kuthiwa phosana imali. So le manje iyabuza ukuthi why kuphosa imali and uDr Mkhwanazi uyayala yena. Uthi akumele kuphoswe imali emanzini emhlophe. Kumele kuphoswe ilitshe. So uDr Mkhwanazi ula namhlanje uzochaza kabanzi ukuthi kungani esho njalo. So sobe sesiyafunda nathi ukuthi okay ngoba siyayiphosa nami ngiyayiphosa. As we proceed, Doctor. No, lo mali leyo ayithatha umuntu emanzini. Khona nje sabehlaleleko impophoma bafika bezoyikhola nganoma ababona yini. Bayicollecta le mali bahambe nayo nabelungu nabanye abantu. Bayithatha lo mali. Futhi ayithatha umuntu. Ayikho into espirit eyithatha lo mali. Ngoba nawe nje nganilinda niphonsi. Ngizofika ngiyithathe mina ngiyothenga ngayisinkwa. Benza kanjalo manje. Ngoba akekho ozoyithatha vele. Itshe elasemanzini likhandwe amanzi isidalwa salamanzi. Itshe nje yabona nalento yamanzi kivuke esikhathi ubona itshe. Ivuke nasetsheni. Khona nje itshe nje ungafika ulithathe ekhaya elihamba phezulu kwamanzi. Ulifaka izinto zakho uligqibe ekhaya. Usunenye into umfula ilokhu kudala kusanezimpi ke bekuthathwa amatshe abhilwe ubona ukuthi uyahlasela umuntu ilokhuzana umuzwa kuphenduka umfula. Kwakunalo mithi enjalo kudala. Isakhona nje isakhona kuthathwe nekati khona ithambe lihamba ekatini kuningi okwenziwayo. Kuze ngekhathi zezimpi kodwa. Itshe ke liyiyo yona imvelo yamanzi.
liyiyo yona into yasemanzini lona uqobo ngisho idada lakhona mawuthatha itshe ukhuluma uyasichaza kuleli sango lakhona lokuthi ngubani ngabani la ngoba ngize la ngizokwenzana angizile ngani uchaza ngoba uma ungazichazi ungasumuke noma udliwe ingwenya noma udliwe ile nhlwathi yamanzi ekuthiwa umonyo Umonyo. Futhi iyakusiza itsho ukuthi uxhumane nalento ze kuyona oyiphuphayo ebusuku ikwazi ukuxhumana ivele kuwe ngoba uthathe vele lento eyakhona la ekhaya ingane yakhona la ekhaya uyabona ngoba khona nje ngasekhaya omunye wayilukhe bewasha ngensipho emanzini amancane nje kwaqhamuka isikhukhukazi esinamachwane samkuluzela sangena emanzini safika kuwele ngephupho sathi ngicela ningabusawasha ngensipho kulamanzi kunezingane zami niyazixhopha ngalensipho uyabona shuthi okwasemanzini kuyaphila nakho ngoba okwasemanzini uyabona so ke itshe ke libalekile ngoba ngokuqala ngeke umuke okwesibili ngeke udliwe zilwane okwesithathu kuzozwakala ukuthi yini leyo ozoyicela la yabona imali nami ngabe ngayifica nje emanzini uyithelile ngizoyibutha ngifuna uqamba bangifaka ipetrol ngoba vele izothathwa yini itshe libesane limincilike kwamanye laphana yabona ngoba selinamathami seline DNA yami ukuthi nginokufika la ekhaya sebeyangazi abala ekhaya. Okay. You proceed, doctor, and saying the people who started to throw imali silver abantu abathwele. Ya kuba impuphu nemali. Khona into ekhandwa uthatha amafutha nje athile wabeke emfuleni kanje. Alenge sizibeni mase ufika ngabo 12 ebusuku ukhumulo benqunu uzoyibona ke lento. Mase uyawathatha lamafutha wagqiba ehhokweni lezinkukhu. Uyabona usunomamlambo ke lapho. Uyabona futhi nomamlambo uphahlela ngani ngemali uthenga uphahlele nangempuphu. So mase sewukhandiwe ke ngalento emfuleni wenza imlingo kodwa fanele ubeke imali nempuphu wayifaka nje imali emfuleni uphethuza uthi umfula angithi wena uconnected nalento ivusiwe lento uphenduka ukuthi umfula usungayiphonsaka inkukhu lapho uthi qhombi uyibone seyinyama la lisidliwa kodwa yilento yenyanga uyayizwa Dokotela ngicela ube kancane. Dokotela. Proceed. Proceed. Ya isidliwa lento yenyanga inyanga ke lapho ke hayi ke sizokutshela ukuthi ngena kugezela emanzini yonke into oyifuna uzoyithola ngempela ugezeke ngamanzi ewodwa sizophakama kube rich kodwa lento eyakhe eyenyanga uyayifila noma engena emfuleni uyayizila ukhalweni nalomfulu uyawuza udo wakhe ngoba lento ikhandwe yabekwa la yathwetshulwa la ngamafutha amathile yagqitshwe ngokwende izinkukhu ishintsha imbala futhi lento angithi izinkukhu zinembala eminingi khona ebomvu ezimpangele enjani same ke nayo mawungena esekhaya ihlanganisa nezinkukhu ezimpangela same nokungenisa umkhovu ekhaya kufanele uhlanganise nezinkukhu ezimpangela usuhlanganisa umkhovu nezidala zala ekhaya ngezinkukhu ezimpangela. My manches, are you still fine? Are you guys still fine? I love you guys. Okay, dokotela. Now, ngicela ukuthi lana enye into futhi enye oyishilo ukuthi uma uzalwe twins. Yeah. One of the twins. Yeah. Automatically uba nenzuza. Ngicela uchaze. Yeah. Ma wazalwa yiwele. Wazalwa yiwele. Umama nje mawuzalwa umuntu oyiwele. Okay. Automatically uba nenzuza. Oh, nice. Yeah. Okay. Inzuza ihlukene kathathu. Khona inkunzi emnyama, khona inkunzi emhlophe, khona inkunzi ebomvu. Lo mhlophe ke kwazi kwami abantu bangapha ko-Eastern Cape bayibiza abantu abamhlophe. Kodwa angani noma abanye bayazi ukuthi why bebizwa abantu abamhlophe. Kodwa ngoba uChawe kukhona ngicabanga ukuthi uzoyichaza lento. Bayibiza ngabahlekazi
uyabona Yeah. le mhlophe ile inokuqhamuka futhi igqokisa isiXhosa ngokwazi kwami Oh. igqokisa isiXhosa ngokwazi kwami uyabona so lezi zinzuzo zake zehlukeneke kanjalo so ekuhlukaneni kwazo umuntu oyiwele unalento leyo ukwazi ukuteleporta ngoba mekugula iwele elinye liyezwa ukuthi uyagula ubava amfonele ethi bafunga izinto ethile la uright ethi no ngiyagula ethi ayingizwile ukuthi uyagula uyabona iwele liyateleporta isikhathi esiningi so inzuzo zake zingabantathu kodwa ziyahlangana ziyazwana kube into eyodwa kanje uyabona kuhlukane kuba abantu abathathu bayafana labantu kodwa bayahlangana bayazwana bayahlangana zihlukene ngokuhlala kwazo khona ehlala entabeni khona ehlala ensibeni mangikhuluma neziziba ngihlanganisa nanolwandle kodwa khona le ehlala kwenye indawo engeke ngikwazi ukuyichaza No problem. ya so ke ngiyazi kanjalo lento ngokwazi kwami Okay. I love Munches and Thoughts. I'll say that again. Can we clap hands for me? Of course, for me. And I love my munchies. They are so Yeah. beautiful. Like me, of course. So, now, ngifuna ukwazilana this is the last one. Yeah, thanks. Then we can move. Lo muntu lo uthi kimi Thokoza Khehla, ngicela ukubuza ukuthi ukuphakela abantu or umuntu ongasekho ukudla kwakhe mara wena usaphila ube ukudla lokudla lokho. Then uthi lo muntu, let me repeat it for all of us. It's one of the munches. Guys, they're sending me a lot of things. Uthi Thokoza Khehla, ngicela ukubuza ukuthi ukuphakela umuntu or abantu abangasekho ukudla mara wena osaphila uyakudla lokudla ekseni kungabe ku right or ku wrong and kungabe kunemphumela na. So basically this person is asking angithi siyaphahla sonke and senze imisebenzi angithi and siya be ukudla emsam or wherever and then in the morning some they take this food they cook it and then they eat it. So this munchie is asking me ukuthi kungabe lokho ku right and ngabe imphumela yakhona ikanjani. And it's a beautiful question actually. I want to know as well. Ukuphakela abantu abadala kube ngcono mebefike bona kuwena. Okay. Yeah, hayi ubuzanisuka ubaphakele nje. Singekho isidingo. Kufanele befike bona kunama sign ukuthi ke baphakelwa kwesinye isikhathi nithi niyadla ekhaya bosane kuwe iplate. Okay. Kuphahlazeke iplate ichithe ukudla. Uyabona sekuyisayini ukuphakela abantu abadala isikhathi esiningi basebenza ngalabantu abaphilayo abantwana bakho abantu abakhona umoya wabo usuka kulabo bantu ingakho noma mawenze umsebenzi waphoxo yedwa wakhala lo msebenzi awusekho wahamba ante sekhala elukhe eqalekisa laphana ekhuluma andi lo msebenzi nje awusekho fanele ukwenza kabusha sekuyisayini ukuthi lokhu lento beniyenza kusafunakala niye inhlambulukweni ezithile noma ngaye nalomuntu omenzelayo mhlambe wona ekhaya wantshontsha inkomo sika baba wona ekhaya walala nomfazi kamfowabo amacala lawa semndenini okumele umuntu awalungise alungiselwe futhi wona ngoba akumukelekile ukuthi futhi ungathakatha nasekhaya ulokhu uthakatha abantu ekhaya mase ugcina lawo muntu somenzela umsebenzi so sekuchaza kufanele kube nenhlambuluko mase lo nhlambuluko ke sengakwazi ukwenzela umsebenzi kodwa anti methathe lo nyama wahamba nawo waphekela abantwana bakhe nalokho kudla okusalile bakudla bajabula abantu naye ke lo automatically udlile uyabona mase kuthathwa kwamathambo kashiswe kabo umlotha kuyashiyana ukuthi abanye abantu benza kanjani thina sike siwashise abo umlotha siubophe isidwedwe silengise lapha emsamo kuyadepend ukuthi nalowo msebenzi futhi owani lo kade wenziwa kodwa nje khona ukupheka lokho kudla nokuthi nikudle vele kwenziwa kanjalo ngoba labantu vele baphila kithi ngoba nje kufanele ukunake ikhona ingane yakho
efana nogogo wakho sewashona. Kukhona futhi ingane yakho eyenziswa kamkhulu wakho osewashona. Okuchaza khona labantu abafi. Uyabona futhi ke mina mengidla ngiyabhodla mase ngiqedile. Ngithi angithi angezi. Sesidlile. Kodwa lento kumina ngithi yabona. Yabona nje nami mase ngiqedile la sengibonga ngizobhodla. Ngithi sengibonga ukuthi ungiphukudla. Siyabonga. Iba kanjalo ke lento. Labantu bakithi bala ekujuleni la kwethu. Makudla thina kudla bona. Kodwa ke umngoma uyichaza yonke lonto. Bayake beyinake bayazazi. Meqeda ukudla nje umngoma uyabhodla. Masethi hayi sesidlile. Akhulume yedwa sesidlile. Ethi futhi noma ebonga ethi siyabonga akasho ukuthi ngiyabonga. Bese ngithi hayi no siyabonga ukudla nesiphe khona. Uyayibona lento ke ngicabanga ukuthi ihamba kanjalo chef. Wow, thank you. You all know that I drink wine, so anyway, thank you so much, Dokotela. Last two questions. Come this side. The second one. No one else. Thank you. Sawubona chef. Sawubona dad, kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Yeah, so I want to go back ngalento ishilo ngama twins amawele with what you said because these days abantu benza bo IVF so ungazenzela ama twins even if you don't have that That's gene. a beautiful So question. is it applicable now? Hey, lapha I'm not sure. Oh, sister. that was a beautiful question. I think I need to bring that back. But anyway, Dokotela, you ungaphendula la? Hey. Kodwa amawele angisho kanjalo. Noma ebreediwe noma kunjani kodwa kusalayo amawele. Uyabo. Kodwa ngingazi ke la wenziwe kanjalo ukuthi aba nayo le connection. Hey. Inkinga connection. Inzima lo ibuzile. No, inzima kakhulu. Ngizoyibuyisa. Hayi, ngisazoyibuyisa le. Inzima kakhulu. Inzima lena and uyazi ukuthi inzima kanjani. Khona enye mara ngeke ngikhulume manje engifuna I think I'll mix with that episode I'm going to do. There's an episode I want to do. I know izobanga umsindo omkhulu but it's okay. This is Munches and Thoughts. Anyway. Okay, it's fine. So, Dokotela Wam. Yes. Word of wisdom. Anything that you want to say to the Munches that are watching us at home? Nalaba Lana, Nagimi, myself, and we can proceed. And then, yeah. Yeah, no engakusho nje emakhaya nakubantu. Ubalekile into oyenzayo soyifaka kuyona. Ubuzisise ngempela. Ubuzisise ukuthi lento ngoba sengiyifaka kuyona ngizophuma kanjani? Kuyaphumeka, akusaphumeki. Uthathe into at your own risk. Kodwa futhi mawuzazi ukuthi unenhlanhla izinto zakho ihamba kahle, ungayihambi inyanga. Noma ngabe nodumo olungakanani ungayihambi inyanga. Mawubona nje la uthinta khona kuphenduka kube igolide, awunama problem. Ungayihambi inyanga, ungahambi futhi nokuthanda ukuyohlola, uyabona? Hlala la uhlezi khona uright, yonke into oyifanayo uyayithola phela. Bonke abantu bafuna imali. Uyabona? Futhi ke mawune gift, igift yakho ingakuhlukanisa nendoda yakho oyithandayo. Igift yenze njalo ingakuhlukanisa nomndeni wakini. Igift ifuna wena nayo kuphela. And bakunyanya beze bekuthande. Uyabona? Igift nje inalento ukuthi wena hlala nami kuphela. Sazane nawe abanye abantu asibazi. Khona nje abantu abazivalela ezindlini abaphumi uthiwa unjani. Kanti ilento yakhe. Khona mase seyimukelile uyimukelile. Ubone nje enze okunye ongajwayelekile ukuthi hawu lona akaphumi. Kanti igift yakhe iyona futhi elawula ngisho imali. Uthi mnike lo ungamniki lo. Uyabona? Babukeli bami emakhaya, I hope nizwile, I hope nifundile kukho konke ebesikhuluma ngakho namhlanje. This is season 10 and I am so excited ukuthi ngisahlezi lana ngisakhuluma nani. The road was not easy. My team, they are here. They can tell a story. Where are we coming from? But we are still standing. I am a fighter, doctor. That's why we still have Munches and Thoughts today. No, chef, uqinisile lapho ngoba yazi ekhaya ngishiya abantu. Ngibashiyela wena. Into emnandi ngayo approach yakho, iphezulu inhle kakhulu. Ngivesane ngakhuluma lapha emakhosini ngathi hayibo. Nangu uyangicela nithini? Bathi ayihamba.
Oh my goodness, Lord. basihamba. Cishe uzibonile ngihamba nawe ingcinga bezingena abantu basesekhaya ngenhlanhla khona yomfana wami-ke ngimtrayine kahle sengizomdedela wase-Eastern Cape and hayi uyimina unamandla uyabhula and ngimfundisile izinto ey'ningi vele-ke ngifuna aphumelele ukhona mfana wami kuthiwa uSiya uyena nje obaphethe wenza yonke into futhi ngithi angikhulume ngaye la ngoba uyabona uma uhlezi nomuntu uyambona nisewumntwana abe nalamaphuthanyana amancane awalungise uyayibona lento umnandi ukuhlala nomuntu kini aphinde abe namaphutha asho ukuthi hayi kube nephutha la Sikhula kanjalo. angithi uyabona Sikhula kanjalo. so nje sinale bond ekanje kodwa uJosa wami wena usezohamba inhliziyo yami yona izoba buhlungu ngoba uyimina nje Wow. ingakho-ke futhi naye mefika emakhaya uzoba yimina nakhona abantu bazofika uzobenza njengoba namade ngibenza Sia, if you are watching this episode, it's Chef Patanani Mbata with Manches and Thoughts. Yeah. I want to say to you, keep doing great because you are great. Yes. Bam Emakaya and the Manches, this is my book. This is a beautiful book, guys. Already sold 600 copies, but I still need to sell more copies. Yes. The book is doing well. This is me where I'm pouring my heart because I will say to you, as a healer, I am a healer inside. Yes. I've got gifts. Yeah. Ingakho ngila. Anyway, so this book, that's where you will learn more about me. It's a start. You will understand me and you will see me because we are still going far. And I will be doing school tours. Guys, I've got Manches and Thoughts NPO registered, social development. So, the first project, I will be going to schools. I would love, even if it's 10 books that I leave at school, talk to those kids. And I would love some of you Manches, if you want to go with me to mentor those kids and some homes, please, let's talk. Let's change the world together. So what I'm trying to say, I know you guys have got millions here. If you want to sponsor as well, even if it's 5 or 10 books, please do so because I will be taking this with me, whatever tour I'll be doing. And I would love to come into Dokotela. Please, and I would want you because you've been here. It means a lot to me. I can even come to Mtubatuba, do maybe 2 schools or 3 schools. You come with me, we talk to the kids, we mentor the kids, and some of the Manches and the other Manches there, but we'll talk more about that just to give back. Yeah, kuzomela uphathe iveni ngoba ngizokuhlabisa ngenkomo. Phathe iveni izoyinquma uyifake evenini. Akuna problem. And then, you know, when I collected him, the airport, and then I'm like, Dokotela, uge inkomo. And then he's like, yeah. Dokotela, kumele ungiphe inkomo. On that note, it's a wrap. And goodbye for now, darling. Let's get a chance, doctor. Thank you so much. And bye-bye.